Yeyi, sanibonani bo bafowethu, ngibingelele kini nonke. Bafowethu, nangu umfana osasemncane nje, umfana osasemncane oyi-left winger, ogijima lapha nje ku-Chiefs Galaxy, yabo. Umfana-ke uyi-left winger bafowethu. Engicabanga ukuthi umfana-ke muhle kakhulu bafowethu, muhle kakhulu. Engicabanga ukuthi ube nje nesizini eyodwa lapha ku-Chiefs Galaxy, njengoba nazi-ke ukuthi ube namagoli nje awu-6 nama-assist awu-4. Igama lomfana-ke uSeluleko Mahlambi. Engicabanga ukuthi abaningi bayamazi-ke uPhakamani Mahlambi. UPhakamani Mahlambi ukwagijima nje kwiMamelodi Sundowns bangaphosisi. Umfana nje naye wayemuhle kakhulu, wayemuhle kakhulu uPhakamani Mahlambi. Ubhutwayo-ke le ntwana le, ubhutwayo-ke le ntwana lena-ke. Kuthiwa-ke i-Kaizer Chiefs-ke lapha lo mfana-ke imfunisa kwembuzi yomsebenzi bafana. Kuthiwa hhayi iyamfuna umfana, kuthiwa iyamfuna, kuthiwa ifuna ukuqinisa i-squad sayo ngey'ntwana ey'ncane i-Chiefs ukuthi ikwazi kahle kahle futhi isibhilidela noma isiyakhela ukuya phambili manje. Isifuna ukwakha ngabadlali abangeke bedayiseke cheap ngoba bazobe sebadala. Ley'ntwana lezi uma kwenzeka i-perform-a ngendlela iyobe i-right, kubukeka ngathi i-Chiefs iyoyenza inzuzo ngoba ley'ntwana zisencane. Uma kwenzeka imthola lo mfana lo, ngicabanga ukuthi iyobe yenza umsebenzi omkhulu, omkhulu kakhulu, yabo. So, asithembeni-ke ukuthi bafethu i-Kaizer Chiefs izolenza iqiniso, isijabulise as abalandeli bayo, isijabulise ukuthi yonke into esiyifisayo singamakhosi iyenzeke, yabo. Engicabanga ukuthi umdlali esamsayinile okwamanje e-Kaizer Chiefs kusesenguye nje lo esimthathe lapha ku-Stellenbosch, yabo. So, asikakasayini nje kahle kahle kahle, yabo, and asikakawezwa ama-release futhi. Engicabanga ukuthi sekuningi okusasele laphana okusazoyenziwa. Engicabanga ukuthi kuse-World Cup esabambile, yabo, kuse-World Cup, asafokhasa lapha ko-World Cup. Kodwa-ke kuthiwa nje lo mfana-ke ama-chances ukuthi i-Chiefs imthole akhona, njengoba nazi futhi ukuthi hhayi, thina ne-Chiefs Galaxy hhayi asikho babi kakhulu, asikho babi kakhulu bafowethu when it come to ukuthengiselana, yabo. Hhayi, inokuzama i-Chiefs Galaxy bafowethu, yabo. Singazi-ke kulokho kodwa cha, inokuzama bafowethu. Asithembeni ukuthi umfana lo osasemncane oneminyaka nje ewu-21 bangasinikeza yena, and umfana une-pace, uyashesha, uyadrebula, uyakhahlela, umnandi nje. Ya, nizombona uma kungenzeka i-Chiefs uba ingagcina imtholile bafowethu, nizombona nje bafowethu ukuthi hhayi, intwana emnandi kakhulu. Singazi-ke noma phela ijezi le-Chiefs liyasinda bafowethu, yabo, liyasinda kakhulu. Kodwa-ke intwana ngiyayithemba mina mathi iyafika lapha eGlamour Boys ukuthi umsebenzi uyodiliva. Ngibonge ngey'ngane zakwethu, nibe nobusuku obuhle.